Thank you, Lou. Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Konzo isabatha lasekuseni soyiphatshelwa umfundisi Dube wasevela bahleka inkosi imbusisi. Makhosi. Umthandazo wesabatha. Imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Mawandise umphathi wenkonzo Baba, ngicela umvangeli wakho uMzungu angilekelele ukufunda umthandazo. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha, isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane, senkumbuzo yokuvila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bongeno Jehova Nazaretha. Nezizukulwana zenu kokuba umusa wakhe Bandla lenkosi masikuke isithandazo ami. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi, bonga umusa nothando shemangcwele. Osiphe lona wasipha Nkosi ukuba sibe khona lapha kulomhlangano wakho wala emzini waseJudiya, umhlangano omkhulu ngisho njalo noma ngingaboni emva kwami ukuthi kunjani. Ngikhumbula iminyaka emide cishe ukuthi mangicabanga nje kwako-19 cishe ukuthi 1934 noma ke amehlo aka awubona lo muzi ngingakaphaphami angazi, kodwa sengibhekile ngaqala ukuza la ithi kwaku-19 1943 ngihamba nobaba siphume ekhaya sasihamba ngenqola yezimbongo ekudonswa izimbongolo
safica imvula endleleni khona lapha ubandeni sagcina siphambuka sangena enkompolo khona inkompolo esemgwaqweni bayazi abantu bendawo zikhonze ezinhle zenkosi unyazi lwezulu Amen. ngikhumbula unyaka ka 1953 ngaleso sikhathi ngangifunda ngilapha esikoleni Ohlange High School kwakuye kubhalweke ebhodini izinto zonke ezayizokwenzeka zayibonakala zibhalwe ebhodini ngalelo suku ke ngaleyo nyanga kwakubhalwe inyanga yezulu Amen. kuthiwa izofika izokhuluma nabafundi lesa sikole ke isikole sasi i-boarding school ngaleso sikhathi angazi noma namanje kusakathi namanje kusenjalo kodwa mhlawumbe sekungamantombazana kodwa kangazi kodwa kwakuhlanganisile ngaleso sikhathi washo ukuthi ke kubhaliwe lapha kwakuvela khona izinto ezazi zokwenzeka imicimbi ethile mhlawumbe kanjalo kodwa ke kwakubhala ukuthi inyanga yezulu izokhuluma nabafundi Amen. omunye umfana yalazi ingane zesikole wathatha nje kalula wathi hawu ebona kubhaliwe hawu kusushembe lapha uzositshela ngeindaba zamasonto kanti usho khona impela ngoba ayikho into enye eyafika noshembe kule ndawo wafika namasondo ngesonto Amen. njoba kuyisabatha nje namhlanje wafika ngesabatha wafika nesabatha wazolitshala leli sabatha la eyedwa Amen. asizwe ukuthi ukhona umuntu wayehamba naye kodwa wayedwa ngoba namanje useyedwa Amen. futhi lo kuseuye lowo Amen. akakabikho umunye lokhu kwafika lowo kuseuye nje Amen. impela ke Nkosi Baba yakuthanda kepha wena
zikhonze ezinhle nempela ke ngalosuku yafika inyanga yezulu Amen. izokhuluma nabafundi isihloko eyayisiphethe kwaku ukuziphatha Amen. ukuziphatha nje ey'ntweni zonke Amen. ngoba laphaya kwi-notice board ebhodini leli elibhala izinto kwakubhalwe ukuthi kodwa ke i-topic isihloko sendaba yakhe ukuziphatha kahle kodwa ngesilungu good manners or manners good or bad noma kunjani kodwa wawuphethe yena okuhle Amen. ezintweni eziningi ke owazikhuluma ngokusiphatha engakakhohlwa namanje okusekhona namanje kimi kwaba ukuthi uma udla into enganakekekile ukuthi uluma isinkwa noma ikhekhe noma yini nanti itiye lihlezi la uyahlafuna khona lapho uthatha itiye uyaphuza awugwiyile leli ikhekhe athi uhlafuna usukuxuba konke kanye kanye mhlawumbe uyakhuluma azovuza phela namanzi akuzukufana nekhekhe leli into engisayikhumbulayo ke ezintweni owakhuluma ngazo engisakwenzayo namanje ngasuka lapho ukuthi mangidla into eyisinkwa noma ikhekhe noma yini kunetiye ngihlafune ngiqede ngigwinye bese ngiyaphuza Amen. lize nazi ukuthi ungathi uma uhlafuna isinkwa uthatha itiye isinkwa sisemlonyeni uyahlafuna uyaphuza ngama-bad manners lawo ukhuluma phela into yayikhulunywa ukuba yayikhulunywa mhlambe uthisha esikoleni ngabe mhlambe kangikhulumi lokho ngoba akusho lutho kwakhuluma umuntu nje kodwa ngoba kwakhuluma inyanga yezulu le khona phakathi kwethu ikhonze izinhle Nkosi. Amen. kuningi wakhuluma ngoba inyanga yezulu ngokomsebenzi ngokufunda yayuthisha angithi niyakwazi lokho kwakuthisha ifundisa angazi noma wameja phi noma kodwa sengathi wameja izifundo zakhe zokuthisha eLovedale College angazi noma waya yini eFort Hare la kwaya khona ila inkosi ilanga bathanda bayahle enkosini ngithi angitshele kule ndaba yenyanga yezulu ngoba la namhlanje siseyinsukwini zokuyikhumbula Amen. manje ke uma umuntu ukhunjulwa ngemisebenzi yakhe ukhunjulwa nangezinkulumo zakhe nangeziyalo zakhe wayizisho Amen. phakathi kwabantu labo owayenabo
ngomunye unyaka ngangithunyiwe inkosi ela ngingumkhongi ngikhongela omunye wabantwana bayo kwafika isikhathi sokuba kukhulunywa indaba yomshado wanqula umshado ngahamba ngaya inkosini ngaleyo nyanga inkosi noma ngasawukhumbula unyaka yayise eGospel kumhlangano kaMasha kodwa kwase kuyisonto lokuvala ngalolu suku ngaleso sikhathi sengiyobika njengomuntu othunyiwe uma ngicela ukubika inkosi sikhipha imali yanginika Nkosi la ithi nansi imali yohamba uthenga ukudla unike uMashaba akupheke aphekele umshado baba ngoba umshado owusuka eLamonti uyoshadela lithi izwi hayi uyoshadela ePhakameni uma seqedile ke athathe umkakhe ahambe aye la ehlala khona ebheka izitha lapha ngasesikhaweni bakwazi abantu Amen. Ngikhuluma njalo ngenyanga yezulu ikhonze sithokoze Amen. ngoba size insukwini zayo sengicela ke izinkomo eziyohlatshwa ngoba phela azidli inkomo ePhakameni wasebhala incwadi baba washo ukuthi inkomo yohamba ngiyele kwasekomthetho emsini othile oyithatha khona inkomo ngoba ngacela inkomo ezimbili ngoba kudingeka inkomo ezimbili la kithi akufana ngapha esilungwini wena mganwa ukhipha inkomo ukuqhoyisa uhlabe yona umukhwe ahlabene yakhe inkomo khona la emzini lokho kungekho kule ndawo yakithi angithi kunjalo ngakho ke zazimbili inkomo engizokicela kubaba ngoba lezi inkomo ezazi lobole zazile eHarding ngayithatha eHarding zaya ekhweni lakho lo oganwa kwase ibhala encwadi kwase kufika lapho ke manje lesi sikhathi ekhipha le mali enza konke lokhu ubaba ilanga lithi ngizobe ngekho mina ngiyahamba ngiyakude yenzeka indaba uzoshada undodana akekho yena ubaba akekho yini na uShembe wengenawo umndeni cha umndeni wakhe yithi njoba singaka Amen. into enkulu uShembe yithi njengoba silapha nakho nje namhlanje sila ukhona la kodwa kusasa uzobe ngekho la nansi indlu lendlu wasithulalisa insuku ezingaki kuyo enyakeni kodwa thina silala u30 days enyangeni
inyanga eziwu-12 enyakeni emakhaya ethu. Sengicela-ke baba, bengicela umuntu oyoba ubaba ngoba phela useshilwe nithi uzobe ngekho emshadweni lapho ngosuku lomshado. Nanzoke indaba. Lithi izwi, hayi anginamuntu mina, ngizomthathaphi? Wena ubani umbonakho? Ngithi mina baba angazi, inyanga yezulu. Sasingakasho ngaleso sikhathi uthi inyanga yezulu. Sasithi ubaba omncane. Hayi angazi baba, ubaba omncane. Wathi hayi no, cha, angifuni ukumsondeza la, ngoba uma ngeke ngamsondeza bazombulala. Nkosi baba, yakuthanda kepha wena kwama kanjalo. Zikhona ezinhle enkosini uthi cha, angifuni ukumsondeza ngoba ngeke ngamsondeza la bazombulala. Ngesikhathi esithile ngaleso sikhathi ke inkosi ilanga laba abadala bayazi abaningi ukuthi kwaba khona isikhathi ukuba inyamalala ephakathi kwethu isemzini eShowe, yayinomuzi nendle eShowe, ngoba khona ayikho indawo yokuba kusabantu abaningi njengoba singaka. Wayehleli lapho. Kuthe ngelinye ilanga ntambama ngithi kwabo inyanga okobunyanga kaDisemba, nyanga kaDisemba 1970, it is 75. Kwaku 1975. Kwase kufika ucingo ePhakameni. Malifika ucingo luthi ubaba uyangifuna eShowe masinyane. Ukuthi ke la ubizwa nini noma ubizwa ngo12 ebusuku, awusho ukuthi usebusuku. Uyahamba uye lapho ubizwa khona. Amen. Basuka khona lapho ntambama leyo shona ilanga. Bafika eShowe lapha kuthi kwase kuyabikwa ukuthi sengifikile. Sasifike sihlale lapha emgwaqweni nje ukubona, angilinganise nje ukubona lapha nje nandodo hlalela. Kungene izwi, kubuye izwi noma ungabe uhamba ngalo. Kodwa ngalelo langa mhla kuthiwa ngibiziwe, kakungenanga izwi, kwangena umbiko uthi usefikile uDube ulapha esangweni. Lathi izwi kulowo wayithunyiwe ngeniseni
ngangena ngalelo langa ngangiqala ukulibona ilanga lokhu liyalise sho sokuphele ngisho unyaka kodwa ngalolo suku kuthiwa ngibiziwe ngangena ngoba lashi izwi abangenisi athunyelwanga lo ohlale thunyelwa uma sengenile wayesithi bizana umfundisi uMadlala ngoba umfundisi uMadlala wayehlala khona lapha ya no mfundisi uMbuyazi lo mfundisi uMbuyazi babethi uMaganda kusho abantu kodwa phela wangena umfundisi uMadlala uma sengene umfundisi uMadlala yasiqala ukukhuluma inkosi ithi wena mfana ikhomba mina cha phela ngaleso sikhathi ngangeyona impuma ngisemusha buka nawe u75 no7 no 2000 husband wena mfana ngiyakuthuma ngithuma enkosini yaseMaqadini wayibiza ke negama hayi ngesaba ukubiza igama lenkosi kodwa kwakuyinkosi yaseMaqadini ubaba wenkosi le esinawo njengamanje Amen. hamba untshele ukuthi ngithi mayisebenze lapho phakathi komuzi wasePhakameni konke uNkulunkulu athi mayikusebenze izingesatshiswa yilutho ngoba nginayo noma inini Amen. ngamazwi lawo enkosi ilanga iwanika mina ukuba ngowabeka enkosini yaseMaqadini uzohamba nangu umfundisi uMadlala kodwa umuntu othunyiwe uwe umfundisi ufakazi ukuthi usuka lapha kimi yaphela lapha indaba ukuthi isebenzeni inkosi yaseMaqadini angazi futhi ngisho saphuma noMadlala khona ebusuku sahamba salala savuka ekseni saya eMbeka akhuleka sangena basingenisa endlini yayisiyangena inkosi uma ingena inkosi yasibingelela yathi esiMadlala unjani ubaba ngoba yayazi ukuthi uMadlala uyena oseliphi nobaba eshowe ngikhuluma ngendaba njalo yenyanga yezulu Amen. lokhu konke lokhu indlela eyaphi enyangeni yezulu hayi yaqeda ukukhuluma inkosi ngase ngiyayethula inkulumo mina akakhuluma ngalutho uMadlala ngoba wayengathunyiwe izwi lathi uzohamba nananga umfundisi uMadlala kodwa umuntu othunyiwe uwe wena ana hayi saphuma saqeda ukukhuluma futhi kazange ngibuze inkosi ukuthi ubaba uthi angisebenzeni cha ngoba ngisho yayibuza ngangiyothi nami angazi ngisho ngempela ngangingazi zaqhubeka izinsuku kwakuDisemba ngalonyaka kanti kuzothi ngoDisemba ngonyaka olandelayo ishiye
inkosi ilanga isishiye ngani ngokwenyama yabanathi kodwa ngokomoya. Amen. Umoya uzangihambe namanje usekhona uyasebenza kwasikhulu. Amen. Kanti kuzothi ngonyaka ozayo olandelayo ngayinyanga kaDisemba hayi zenzeka indaba ezibuhlungu. Abaningi ababekhona ngaleso sikhathi bayazi ukuthi inkosi ilanga yakhothama kuyisonto la eShowe. Kwasho ukuthi ngaleso sikhathi ke upetroli ongadayisi ngempela sonto ngoba wawongiwa. Kwaze kwathi ke ngomsombuluko ekseni bamfikisa ubaba ngemoto yakhe. Khona imoto yayisayintsha le moto wayesanda kuyithenga nje ubaba kodwa kwakuyi Land Rover yakhiwe njengetekisi ihlala yakhiwe nje ngeorder lakhe ukuthi ufuna imoto enje. Kanti wayazi ukuthi le moto iyosebenza muphi umsebenzi. Amen. Ngoba zasuswa zonke izihlalo lezi kwasala isihlalo esiphambili kuphela. Lapho ke owabekwa amakhona amatransi walaliswa khona ubaba bemsaphi ekuphakameni. Amen. Esengenisiwe endlini basethi basimbona sangena sambona saphuma. Ngathi mangithi yokweqa umgwaqo ngecela ngale idolo nansi inkosi imile la, inkosi yasemaqadini. Ubaba wenkosi lesinayo njengamanje. Amen. Uma ifika ithi uphi baba omncane ibuza inyanga yesizulu wathiwa inkosi isengqayizivele yathi hambani nimlande. Wasuka imoto kaJali khona uJali kodwa uJela Down waseThafamazi zengakabikho imoto zabantu eziningi cha kodwa impela wahamba uJali waya emzini wenkosi lapha phezulu. Uma ifika lapha ithi inkosi ithi inyanga yezulu hayi angimi nekuphakamela ngakhishwa ekuphakameni ngakhishwa inhlalisuthi. Asazi inhlalisuthi ukuthi senze njani ngalokho noma sakwesula yini kithi asazi inkonzo sombe bakhona abadala abaziyo mhlawumbe ukuthi kukhona inokwenziwa. Hayi yayisithi inkosi yasemaqadini ngeke kwenziwe lutho la ubaba omncane ngekho ngifuna ubaba omncane la. Yayisisuka thatha imoto yayo yakhuphuka yahamba engazivela yafika emthatha ubaba omncane ngoba sakusithi ubaba omncane usesikhathi inyanga yezulu yambuyisa ephakameni. Wayese uyaqala ukwenza ke imisebenzi yekhaya afanele ukuyenza njengomuntu oyinhloko yekhaya. Amen. Ufika nje ubaba omncane ngisho njalo ngikhuluma ngobaba omncane. Ufika nje ziyaluyalo yaphithisa kodwa wena wafika kwaba nokuthula. Amen. Ngoba usefikile umnikazi wezinto ngoba lo
inkosi yaseMaqadini lokho yayikwenza yayingaze sukeli yayithunyiwe lathi izwi ngobe nginayo ezingashathiswa yilutho ngobe nginawo noma yinini. Amen. Namanje usenayo ushena. Amen. Unyazi lusenayo inkosi. Amen. Ngeke kuze futhi kwenzeke lutho ngoba kwasho izwi lamazwi. Amen. Waqhubeka kumsebenzi ethi inkosi ngelinye ilanga isihle zesihlanu inyanga yezulu ithi yayilapha eBhekizitha umuzi waseBhekizitha ulapha nje bayawazi laba abangapha kithi lapha nje ngasesikhaweni mawusuka esikhaweni nje empangeni nje uwela nje uzodlula kuwo lapho yayilapho inyanga yezulu yathi ngisho ngasuka la yongena kuleli ahlathi ikhomba ihlathi lapha ezansi komuzi semfuleni yathi ngisuka la ngongena lapha ngabona sekumhlophe kunje. Amen. Amen. Kunjani namhlanje noma kumhlophe kumhlophe. Amen. Asho lapha inyanga yezulu yathi ngisho ngawungena kuleli yahlathi inyanga yezulu ke ingenile emahlathini ngoba namhla kusho ukuthi ngawo lo nyaka uma ibuyele emuva ngoba kwase kubo December ibuyele emuva ebuhleni hayi ephakameni njalo ongakabikho ubuhle yathi mayifika emzini wasephakameni yafika uvaliwe masangweni babe khona abantu ababethu inyanga yezulu ithi ke hawu nithi siyangena lapha bathi abantu hayi baba siyangena besho ngeyinhliziyo ezingelutho ezingenalutho bathi yathi hayi sizongena la bafe laba bantu ngibephi mina ubuNazaretha abephi kusho umnikazi walomsebenzi. Amen. Esiubonayo sonke ngoba yena uyawazi ukuthi lo msebenzi uzuba bekhona nje wawusebenzela kanjani. Wathi hayi mina ngiyadlula yaphi enkosini yaseMaqadini. Le nkosi aya kuyo ile nkosi eyayikhonjiwe yayikhonjwe umunwe wenkosi ilanga ukuthi yosebenza phakathi komzi wasephakameni. Namanje akukashiya ukuthi ayubeke phansi lo msebenzi. Amen. Isasebenza la. Amen. Ngoba yanikwa kodwa wena unganikiwe ngeke uyenze leyo nto. Njoba nibona nje bahamba benza icokogwana kabanikiwe. Hayi. Uzokwenza ngani ngoba kaphethe lutho? Yini ayiphethe? Ngoba lo othunywa izwi wanikwa
Amen. izwi lathi ngobe nginayo inkosi noma yinini Amen. Amen. ekusebenzeni kwayo. Bakhonza abahle asazi noma asazi noma siyofinyelela lapho uShemba sibizela khona. Usho njalo ngomnyaka kwakufike abelungu awahulumeni basePitoli ngangakabikho ke umbuso wabo uphethwe ngabantu babefika ePhakameni kwakunyanga kaMeyi bafika bathumela ukuthi bazofika bezobona umuzi wasePhakameni. Nempela inkosi yayise emkhayidini yasuka inkosi ilanga emkhayidini ihamba nabefundisi ababekhona babengabaningi kodwa abefundisi namakhosi ayekhona bayoPhakameni. Base befika lezi ikhulu zasePitoli inkosi yababingelela yabemukela yayise ihlala phansi base eyakhuluma lomlungu izwi walikhuluma wathi Shembe lento engiyibona la akekho umuntu oyoqhamuka ngaphandle ayichithe umuntu oyoqhamuka umuntu oyochitha lento umuntu oyophuma khona la phakathi kwenu awuqhamuka ngamuntu ikhonze izinto enkosini wachitha umuzi wasePhakameni abantu ababe phakathi namanje basekhona laba bantu basasebenza lo msebenzi wabo kodwa noma bebona ukuthi hayi awuphumeleli inyanga izulu akukho lapha eyake yaya khona uthi ngokunjalo futhi hayi cha lona yaba lapho nje lapha ebekwe khona. Amen. Amen. Kayizange ishone ndawo namanje kunjalo ekhonzeni lenkosini. Amen. Sinalo unyazi luphambi kwethu akulazo lwendawo. Amen. Luhlezi lapha la khona lapha olwakhulela khona luse njengathi luse lapho kodwa laba asebegijime ngapha ngapha hey seyivuvukele inyawo ngoba bakhonza bahle ngonyaka kukhona lapha esihlabelelwe emthandazweni wokulala khona ivesi elu-28 elithi uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo obuyiphatha kahle indlu lala kuyo ukuze uJehova angacunuki ukuza kuwe ngephupho. Shamo isimangaliso iconcept. Amen. Lokhu akulabela kuyikho noma ungashona lapho ukuthola ukuthi. Amen. Ngonyanga ngosuku olakhothama inkosi ila ngangisekhaya ngifike kuyisabatha ngizobuyela ngesonto emva emsebenzini ngithe mangilele ngaphupha
ngisho njalo mbuba ngicabana nomuntu wesifazana hayi ngisho inkosikazi amakhosikazi ala kithi hayi asibabizi ngesifazana amakhosikazi Amen. akhona abafana laba phansi ngathi ma sengingamlela ngathi mangiphume endlini esathi valele kuyo nomfundisi Maganda no mfundisi Madlala hayi wase kwatholakala ukuthi hayi sivinjelele khona wafika umuntu othile wathi waphuma hayi basebeshaya ngamatshe sibephuma laba abantu adebela baphuma shanga manje lapho umuntu waphuma uqala futhi mina ngoba imina ngangimncane kunabo bonke laba bantu babe badala nami kunami ngase ngisivula icapha mphuma ngane ngaphuma nje wambamba lo muntu wesifazane eqhamuka ngemva wambamba ngamshanga nje lolo ngaphunyuka ashona phansi emangweni phesheya esitolo Somawula ngathi ngiyongena esitolo Somawula hayi basho ukuthi ayikho indlela ukungena kune back guide ngabuya hayi lo mfana ukhona umfana oseqhamukile waqhamuka uphethe icelemba laba abanyambazi bashona ithini incwadi ubuyiphatha kahle indlola la kuyo ukuze uJehova ngacunundi ukuza kuwe ngephupho ithe ngaphupha ngishaya lo muntu wesifazane angazi ukuthi wayenzeni ngathi wena njani kanti kuzothi emva kwalelo phupho uvele leli lo mfana ngimile endaweni engenalutho enotshalo uncane qhamuka kumfana ngapha uyahamba ubhekele ngifaka ipeni la ephaketheni leyembe hayi wafika wathatha lo mfana ipeni lami wahamba nalo wabheka le hawu ngathi hawu konje baphatha imese ngase ngithi qala ngifuna uqosha itshe ngoba ngiphethe lutho uma ngithi qala lithola itshe ngibheka ngapha shona khona nawe sebuya uphethe ngempela umfana ummese hayi uma ifika kimi kwasho ukuthi ngiphethe lutho wangu ngamkhahlela ngonyawo kacuma phezulu embhedeni futhi kuba nganginomuntu wesibili embhedeni wayo wathi hawu nangu umuntu engikhahlela kodwa ngangingedwa uma ngithi kanti sekusile isonto leli isonto elakhothama usila ngiphuma uqula lo uyopha ngishaya udonga ngile ngangile ngaphashanyiswa ukushaya udonga nanti le ncwadi kade ngiyayifunda nempela lapha kwaba lo mfazi engamazi ukuthi wapi kwayilo mfana owathi sipile kimi lapha esitolo kwaMawula wangigenca engigenca ngocelemba wathi ma ethi ngilapha ngacuma ngahlala kuye sashana ngeyifuba wangishaya ngalesa engishaya la hayi wathi ma isandla sakhe sila ngase ngibamba isihlakala sakhe ngasonta ngase nguthatha ucelemba ngalesi sandla ngathi ngiyamshaya hayi waseqhashile wabaleka ngoba isandla engisisebenzisayo mina isi noma ngenzani lesi ngiyingcele ngilokudabuka uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo
wephatha kahle indlu lala kuyo ukuze uJehova angacunuki ukuza kuwe ngephupho. Amen. Ngasida kanjalo wena. Angisakwazi ukuqhubeka nalezi zinto ezikhonze izinhle enkosini ngoba leli ithuba akusilone lami bengithunyiwe. Uma uthunyiwe ke wenza lokho okuthunyiwe aweqeli kokunye. Amen. Nkosi yamakhosi. Baba nasilezi baba ngithanda ukuthi mangiguqe lapha ngibonge baba kuwe ngoba konke lesi sikhathi sifiki la ube nathi Nkosi yamakhosi. Amen. Ngibona izinto zenzeka nje. Qhamuke nalo. Aqhamuke lo mfundisi nalo. Kuqhamuke lo iqhamuke nalo. Hawu. Lezi zinto laba bantu ngoba angaze ngikhuluma nje nabo bakuthatha phi lawokho esebekwenza. Hayi. Bakuthatha kuwe nyazi lwezulu. Sengathi baba ungasipha Nkosi ubunye. Ikakhulu njoba sihleli kanje yasho njalo inkosi uthi ngo sise emkhayi egibisile yathi konakelela ku front line yabo cha hayi sengathi kulunge lapha kithi hayi lapha ku front line hayi kulunge kahle kabi ngoba njoba ngilapha nje akukho ngizwelayo cha ngithi ngibona nje bese iqhamukile into ngithi ngibona into ibisiyenziwe ngaphandle kolimi lwami ngaphandle kwesandla sami Usamakhosi sengathi ungasipha baba ubunye uqhubeke singangeni isihlava phakathi kwethu Usamakhosi. Amen. Siyabonga amazwi amnandi sophiwe umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise. Amen. Sizovala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo sama-77 sicela umvakela ukhumalo wasevuna izitha sona nesihlabelelo inkosi imbusise. Nkosi busifanga abangcwele. Hliziyo ezimashumi elihle sanibona zihlobo zethu Nkosi
sanibona sihlobo zethu yoba inkosi enebosise nikulalele sikushoyo avela elenkosini nikulalele esikushoyo shoyo kuvela elenkosini yaningabi njengoyisobenu yababulala alabaprofeti waningabi njengoyisobenu nababulala abaprofeti ababethunyelwe kubo ngekama lenkosi ababethunyelwe kubo ngekama lenkosi Asibonge. Bashabana ngenkunzi impili ngiyisaba nami ukuyibiza ngamagama. Ungabe sasemkele emkhayitheni. Kawena nikonjani ithwele ijoba lensimbi bagagamela umuzi wasemhleleni. Bathi bawunikwa inkosi uthingo ngencwadi. Basho futhi signature umgunyatheni. Ayikhona siko lahluma phakathi kwemba kodwa natsha enye kwakunguhulumeni, enye kuyizinkantolo. Usibabela mlalane ngambuthuma ehlala emkhiwaneni njengenkawu zidla amancongoma. Ngoba inkosi esiphelele kwalasebhalito nokhanga. Ukhanga abasondi. Bashe ngenkomankomo ekhanga eshombane mbutho landlela sayibheka eMozambique kwasoshangane kwavuleka iborder gate. Kwayothokoza uSamara mashale kwalamathonga yashula ngahuma inkanyamba kankalo zinda ilingana nazo abasemhlabeni yasibheka eMaputo amashangana ahalalisa ayibona indlovu egxobeka egxabana seMatabetuleni kwawaze mazaba amagqumeni asohlange kwadili kumthangala emtshebheni kwamakhelwane zobathele ngothule zonya zibheke kwabheka bezayo anyaka zobuyela ngemgodi
ukuphuka nezandi selecilongweni kayishelwa iciphisi ubuka kwabiyela nakwamkhabela kwaviva utsotsi kwaviva usomatekisini efanele indladliwa kwenyindlu ndaba zenzeke ICC International Convention Center bathi zatele belief uzozakuthi ebuhleni bamanazareth zathula ama degree nama doctorate asala kanjalo untaba kayikhonjwa lavele lwatha thunyazi lwathatha unyazi lwathatha unyazi lwathatha professor awubavuma bonke abantu ngoba akavuma ngisho ikholo zikakhangana sami sabona ukuthi uThesisulu owaqhamuka seqhubha imqeketho lena wasotubuza emazulwini noRamaphosa sambona setheleke egibisila abanyazi lonke namajuba college ngomshop stadium awunathela kodwa ngobantu baseNewcastle lapha nineneka nayibona ikatabuleni bathi apha phathi sinyoka emfuleni ngegama likaShambeni wasokuthi uzabheka phezulu zinkanyamba sayiphikelele engakani zothetha amacala lashuma eminizulu enqutho onyazi liphikelele kwahlazakazi lohlabiswe kwaze kwageleza ngisho igubazi qulusi kwabona ngesithabatha basamusini emathafeni asemondlo bathi sethandanani siyekeni bantu basemhlabeni onyazi ligoqile South Africa kanti eSwazini lwafika lavala ngehlahla otherwise senzo ikhothi imbengo yomileni wabona usifole ebheke Damaseko wayenenkane esisele njengani abanye bagcina ngoke Great Town nase-Pine Town onyazi libuye eCape Town ikazana esikabheni onyazi liqhelela Robben Island lwasukuma lama ngenyawo sajapha isikushikazana wathithwa yini pho abantu wazi into efana ihamba nabafundi bakhe omkhulu lenkosi kaMbotho ematilongweni lwathunyazwa isohlangane eKhenani yaphuma ejele qonde eKhenani inkosi kaMbotho yasidela isikhohlo sakho lasehadeni kwandiza ama-helicopter eKhenani kwayinto kwandiza amalulwane ushamba bawushela indeshela bomthetho enganivele unyazi ukhomande emazulwini shosha zasukuma emini enyokeni kwamangalo njinkulu nabatwana wathokoza umhlokombane vukudla amadoda basho kanjani abantu uthi singasho ukuthi unyazi luNkulunkulu nazi umsebenzi yabonakala bo unqule sabethana phezulu esobantu abethule nasathe phezulu wathi asathe phezulu bephula suka amaqhubu yayebhobholela emthwalume ayisekozethe ukusuka yayithulela kwazini izindlela ayikhokha likithe liphindelela lakita liphindelela inkomo ekhaba bayisonga khenga lamaguma amabili ayiko lento abamhlanga aliyokungena kuyithokomisi yayakhala imthingo into benomhlangano ayithi hebethe amagumana kwahlophe wakhala iphunga lento benomhlangano kwakhala imthingo homisi wakhala iphunga lento benomhlangano kwakhala imthingo homisi ekuza bathi bebebadlabuluka ayikhahla ingodosi yacimela yacaca yaphutha asondo kwethe abantu betule ebibe lapho hluga ngeshungwane uthi zazawukata eCape Town sazamaphele futhi ayifuthe emqadini hambani nonke bathakathi noqabasisipho kwenye mathiniso wasabisini osivula ngazelelesi esesidinga ukuhlangabeza esikolo bangesani khona inkosi uThingo yaholwa inkosi unyazi kwabakaShambeni ubholo tendelo zala inkosi unyazi kwabakaShambeni edlakho sho inkosi unyazi kwabakaShambeni Kole lishelelesi elashele basebethisha bangengakanani ngishade nje nesandla banela ashela basaginyazinya bangengakanani ngishonselene isichuma senyamazane bangahlala baphakamela waphakamela ingonyama yahlala ithi ayisihlezi wayiphakamela yahlala ngathi sihlezi wayiphakamela yahlala ayikhipha somnyathelo suka amagwaza amsebenzi hlahla lamnqawa liphinde ebuhleni emasangweni ligubhena amagugu ebandla ecaleni ubumnandi bemuka nomhlubulo ongene wabingelela ngaphezulu sonke izizwe ziyakulibona unyazi In the Bankulu.